Awunkosi yami, elithi lizakhe sikhuze namhlanje. Sike sifunde laphana kuPsalms wekhulu namashumi amathathu nantathu. Elithi izwi lona bheka kuhle kangakanani. Uma abantwana bomuntu behleli ndawonye, bedla ndawonye, bexoxa kumnandi beyimbumba, beyihlangene bethi unity. Ake sikhuze namhlanje kuleli bandla lase-Churchtainment. Sike sikhuze kuleli izwe la khona abantu baxabana ngokobuhlanga, baxabana ngama-tribe. Ethi i-tribe ingcono kunenye. Ukuthi ke sithathe ingoma ibe yodwa bese siyaqhubeka ngale ntshumayelo. Haleluya. Kula khona. Jesu uyasibona noma sihamba endleleni enzima, kanti Jesu uyasibona noma sihamba endleleni enzima, kanti Jesu uyasibona noma sihamba endleleni enzima. Zimbabwe, sisizwe seZimbabwe, amaNdebele, amakhalanga, namashona, sisizwe seZimbabwe, Ribavenda, Ribatswana, Ribasuthu, sisizwe seZimbabwe, Amadonga, Amanamba, Namachewa, sisizwe seZimbabwe, Amaxhosa, Amandawo, Namashangana, sisizwe seZimbabwe, Mazimbabwe, Bambanani, sisizwe seZimbabwe, Mazimbabwe, Bambanani, sisizwe seZimbabwe, Jesu uyasibona masihamba endleleni enzima, kanti Jesu uyasibona masihamba endleleni enzima. Mfundisi, izwile ngoma mfundisi. Hawu siyami. Unity bantabami. Ngithi unity kubathana. Unity bachana. Ngithi ake nibambane. Madoda. Nina, wena nawe. Batanani. Kama lenkosi malibongwe. Amen mfundisi, siyabonga Nkosi yami. Sikebe Evolution